Sanibonani guys, igama uNqabeleni Phethela Mazubela eyiNimba ngomhla ka-5 September. Ugcine watholile-ke amaphepha e-divorce uHlathi, kanti-ke uThumeka nabantwana babembuka nje befuna ukubona ukuthi ngabe uzizwa kanjani njengoba esedivosa noZoleka. Uthathile-ke la maphepha ebhocobele enjalo, wawabuka imini yonke engafuni ngisho nanokuqala ewagcwalise. Hhayi-ke umfowabo uThulani umane nje wamtshela nje iqiniso lonke ukuthi namhlanje abantu besifazane abasafani nabakuqala. Washo ukuthi abantu besifazane mekuwukuthi nje bayasebenza, baney'mali zabo, ababe besafuna ukuthi baphathe umuzi. Bafuna ukuthi bahlale kwisithabathaba somuzi wabo abay'thengele bona, kukhalisa besicathulo. Emva kwalapho bazobe bengasenaso i-space sokufaka indoda enhliziyweni yabo, ebese emva kwalapho futhi-ke bephelelwa inhlonipho begcina sebenza nje i-divorce ibe lula. Umuntu wenza nje iphutha elincane bayamdivosa, wenza iphutha elincane bayamdivosa. Avume-ke noHlathi asho ukuthi eyi unyanisile. Yazi bengingayitshela ukuthi ngampela uZoleka uqinisile. Mina bengithi nje usanokudinwa yingakho nje emane wathi ufuna ukungidivosa, kodwa la maphepha ayi asekubeka konke kuyacaca bha ukuthi lo muntu wesifazane ufuna ukungidivosa ngampela. Hhayi-ke guys, uke wahamba-ke naye uThumeka wawabuka kancane amaphepha, wajabula ngenhliziyo esho ukuthi nazo-ke ibambe ngakho. Emva kwalapho-ke wase wahamba waya kuleli soka lakhe leli elimshelayo uJustice. Lapho-ke umakoti kaThulani ubelokhu embuza uThumeka ukuthi hhayi bo ngampela nina noJustice khona nokuqhubekayo. Wathi no, akukho lutho, ikona nje ukuthi ngiyajabula uma enza uHlathi abe jealous. Ngifuna nje uHlathi abe nomona, abe nesikhwele, chocho. Akayizwe lento nami engihlezi ngizwa ngesikhathi kade ehamba eya kuZoleka. Hhayi-ke guys, okucace bha ukuthi-ke u-girl ayi ngoba nakho elaphaya ngenhliziyo nangomzimba nangayo yonke into kuJustice, konke lokho kwenzela uHlathi. Chaza kabanzi ukuthi-ke akakaphumi ngokuphelele kuHlathi, usamfuna back uNtombolo. Uzamile-ke ukumfonela uZoleka uHlathi ezama ukuthola phela ukuthi ngampela yini indaba emfuqa ngamaphepha e-divorce engasamniki ngisho esandleni. Ushilo ukuthi ngisacela beyikhulume le ndaba face to face, kodwa-ke uZoleka-ke ayi ubengafuni ngisho ukubamba iy'ngcingo zikaHlathi, ubekade nje efuna ukuthi asayine la maphepha lawa anale addendum ukuze phela angamnikezi ngisho isenti elimnyama emva kokumdivosa. Hhayi-ke guys, uthe nje seqala esayina la maphepha lawa uHlathi, heyi umfowabo wamsiza wamstopa engakayisayini le page le ene addendum yakhona. Hhayi-ke umane nje wathi ima ungasayini yonke into, ufundile nje kodwa manje usayina. Athi uHlathi hhayi bo lento le isho ukuthi mina noZoleka siyahlukana, ayikho into ekumele ngiyifunde la. Wathi heyi wendoda, wena ushade under community of property, akumelanga uloke nje usayina yonke into. U-50% wayo yonke into yalo nkosikazi owakho, ilwa Hlathi. Washo uHlathi ukuthi angifikanga nalutho mina laphaya, anginalutho. Wathi kodwa manje usunayo yonke into, 50% wonke. Mfowethu ungavumi ukudlala lo muntu, yezwa, ngifuna ulwe uthathe yonke ishe yakho ya 50%. Ungamdabukeli uZoleka, uyadeserve ukuthi akunikeze yonke lento le, nje ukuthi naye athole ubuhlungu abuzwe nawe njengoba nje akuzwisa ubuhlungu obungaka. Hhayi-ke guys, uyazi-ke guys ukuthi-ke uHlathi into ephuma emlonyeni kaThulani uyayithatha nje njengobhuti wakhe omdala. Hhayi akashiyi lutho ubhuti, ama-advice nje kaThulani ahlezi ehamba phambili kuyena ngisho ebheda kangakanani. Uhambekile esendiza-ke esiya kuyena uZoleka ephethe la maphepha lawa esho ukuthi ya wena uyitshela ukuthi usile la u-ede amanye amaphepha la ukuze ungibambe ungitrephe. Hhayi wazama-ke kuZoleka naye ukuy'qhathulula, kodwa nje kwacaca bha ukuthi ubezama ukuba yisigebengu. Wathi lalela la, ngifuna wazi ukuthi ngeke ngize ngikuyeke, ngiyayifuna i-50% yami njengoba nje sishade under community of property. Ya ngeke ngize ngikuyeke, ngizokulwa, yangizwa ngizokulwisa Zoleka, awungazi mina ngizwa ngendaba. Yo guys, uZoleka wabona ukuthi no man ubanjiwe, and njengoba ebanjiwe nje akusekhona nokuthi-ke aphike ngoba phela vele i-addendum leyo ikhona ngampela emaphejini lawa. Cishe wabambeka nje kwi-trap. uHlathi usesizwe uyena uThulani umvula amehlo before it was too late. Eyi kwaze kwashuba. Asazi-ke ukuthi-ke uZoleka uzophuma kanjani-ke manje ngoba phela
amehlo asevulekile kuhlathi and usezobheka yonke into amnikeza yona, angeke asasayina lutho. In fact usezothi nje akumane kubizwe amabeli, ebese emva kwalapho-ke okungokwakhe kubuyele kuyena, ebese uzoleka naye asale nokwakhe. Eyi guys, waze wanotha umuntu, waze waba rich umuntu engasebenzanga. Hayi impela kwesinye isikhathi emshadweni it could be very very unfair, especially when it comes to divorce, cause manje kusuke vele kungasazwanwa kahle. Uzonikeza umuntu imali engaka ubungasamfuni, ubungasazwani naye. It's like wow, winning a lottery for one party and losing a lot for another party. Guys, hey asaziyozala nkomama. Akupheli-ke lapho guys, kushuthi-ke uLinda ubeseseyibekile uNtombo esho ukuthi wow, usene-boyfriend entsha, i-boyfriend eyi-lawyer yonke pho. Hhayi kodwa-ke inkinga isekutheni-ke le lawyer le uTitus bekade ebhizi ne-case kaZoleka sonke lesi sikhathi and ubekade engatholakali emafonini uma ukuthi uLinda uzama ukumfonela. Hhayi kushuthi uLinda-ke ubonile ukuthi eyi lo bhuti loyo akekho interested kuyena, wagcina ezama nje ukuthi ayiduduze ngokuthi athenge ukudla restaurant, ebese-ke ayidlela ukudla ukuze nje adambise inhliziyo. Namhlanje uthe nje uthi uyafika lapho wafica yena impela uTitus ehleli nentombazane. Umane nje wamisa i-phone call le akuyona eyo-confront-a phela uTitus. Uthe uma efika kuTitus washo ukuthi wow, yingakho ziba ama-phone calls ami kanti ubhizi namanye amantombazane. Awungitsheli ngani uma ukuthi awusangifuni ungitshele face to face phela, cause ngimdala mina mengimngaka, I can take the heat, kunokuthi uma uhambe namantombazane amasha ungilaxaze kanjalo. Lalela wena girl, tell you you are not special to this guy and akakudeserve nesisi. I would rather go if I were you, cause yazini lo une-girlfriend, a whole girlfriend that he doesn't even pick up calls mekuthi uyamfonela. So mosha isikhathi sakho wena girl, phuma kuphele kulo muntu lo. Wamane nje wathi uTitus, yazi lo muntu osho nje kuyena udadewethu naye uyi-lawyer, sizodinga i-cases nawe. Wathi oh my gosh, this is so embarrassing. Kusho uLinda wathi I'm sorry but wena ubufuna ngi-react kanjani uma ukuthi ungiphatha kanje. Wamane wathi Titus, I can see ukuthi lento yethu ayizuqhubeka, so nje ngicela bandla ukuthi uhambe ichithe ngampela, achithe lamanzi lenkuku ayikho. Wamane wathi Linda, there's no way, uyangala yini phambi kwabantu? Wathi besingakaze vele sithandane, wena nje wamane watshela abangani bakho ukuthi siyathandana. Mina nje ngiyabona ukuthi wena umuhle futhi uhlakaniphile, kuyikona ukuthi sengathi uklingi girl, uklingi and ama-expectations wethu awafani. Wena nje kahle kahle too much. Eyi wabona kuLinda ukuthi-ke ngampela awachithe lamanzi ayikho le nkukhu phakathi kwakhe benoTitus. Akasale nje se-move back laphaya ezindleni zikwalwandle, ngoba ulwandle at least uyamazi, sesebenze naye isikhathi eside, noma kuthiwa uyamphoqa angeke amphoxe njengoba uTitus emphoxile, cause uTitus umane wakwenza kwa-extra since vele bengenayo ngisho ibhondi, bengazani ngisho nanokwazana, bengasebenzi ngisho nandawonye futhi bebeqalana nokubonana. So ayikho into engathi nje iba-holder in together, abasheri lutho enjengebond like how yena noLwandle used to be friends before they started dating. So ugirl akamane nje abuyele kuLwandle. uLwandle besevele seshilo ukuthi uyamthanda, akhohlwe uTitus. uTitus basebenza hard, ama-lawyers ahlezi busy, so she's not even getting quality time from that guy. So akamane aphume nje kuyena nje, uzoba right without him. Guys, aphela lapho kamazibela namhlanje, ngakhothi kusubscribe and like and comment. Until next time, bye. Bonani guys, igama uNqabile Niphisela Mazibela eyinimba ngomhla ka-5 September. Ugcine watholile-ke amaphepha e-divorce uHlathi, kanti-ke uThumeka nabantwana babembuka nje befuna ukubona ukuthi ngabe uzizwa kanjani njengoba esedivose.